Ezinye ke bafethu ezakamuva lezi ethinta ke lapha yana ke umuntu lo kuthiwa ke udutshulelwe enkantolo lapha ngaphakathi nje yani lo muntu lo mabesho ke bathi bewufakazi yabo. Uma sithola ke ngokwephephandaba lapha isolezo lithi ke kube muncu khona enkantolo ke yase way back lapha eKapa kudutshula umuntu ke ehleli emabhenjini ke akhona lapha enkantolo ke ekuseni ngawo ke uLwesibili futhi ke kushuthi namhlanje. Umbiko ke ovela endaweni yesehlo uthi ke umsolo lo uphume eTexini yohlobo ke leQuantum wangena ke ngaphakathi ke wavulela ke ngenhlavu ebhekise kumufi ke kusola ke udlame ke lwamaqembu ezigebengu ngalesi senzo noma ngalesi sehlakalo. Ukhulumela ke amaphoyisa khona lapha eWestern Cape uSergeant Wesley usiqinisekisile lesehlo wathi ke ngempela into eyenzekile futhi yenzeka kuphi khona lapha ke enkantolo. Uthi ke kodwa amaphoyisa akhona lapha ke Wayback aphenya ke ngalo ke icala lokubulala kulandela ukudutshulwa ke komuntu ke enkantolo ke yendawo ngoLwesibili ke ekseni. Isidumbu ke sikamufi sitholakala ke sididizile khona enkantolo ke sinamanxeba ke okudutshulwa ke emzimbeni nasekhanda. So bafethu do you think izinto ezinjengalezi kumele ngabe zenze especially enkantolo ngaphakathi awukhambe enkantolo ngaphakathi? Ubani onikeza abantu lelo gunye lelo ukuthi ke bengakwazi ukungena nje kalula kanjalo nje ngisho kuthiwa kanti akusachekwa yini yabo? Akusachekwa yini ke ikhali umuntu mayephethe isikhali isecurity ikuphi yabo? Ngoba ngicabanga ukuthi inkantolo nje njenge institution indawo engekho lula ukuthi uvele wenze nje umathanda wakho noma uvele ungene nje kalula kanjalo nesikhali, because mose ukuphethe into eyisikhali iyasuswa leyo nto leyo iyabekwa and then ke kuyima ungena ngaphakathi ngoba kugwenya zona izinto ezifana nalezi. Kufana noma uzothamela indaba yecala abantu kodwa bazwakalisile imbono yabo ke ngalolu daba lapha yana ke ku Facebook. Uthi ke uThulasi lapha yana ke woza eMzansi ke amaphoyisa kumele ke achaze singene kanjani isibhamu khona enkantolo. Yiyo umbuzo nje omile nje loyo ukuthi ke singene kanjani isibhamu enkantolo because livele ngokwe security system nje yasenkantolo kukanjalo nje awugage awukwazi ukuthi ungene nesibhamu khona lapha ngaphakathi. Uthi ke lapha ke umfoka Mkhize usiboniso uthi ke indaba ke yonakala kakhulu ngesikhathi ke sekuphakelwa lapha ke amazamazama ukudla ke esemgodini zavele ke zabona ke lapho ke izigilamkhubu ukuthi ke la kukaMaxanxa ke noma kukaMpunzi edla emini seziliphethe ke lelizwe iNingizimu Afrika. Wake ke wazwaphi ke wake wazwaphi ukuthi ke kuphakelwa ke izigilamkhuba zisesendaweni ke yesigameko zize zicele ke ngisho nama Kellogg's imbala futhi ke ezinye ke zithi ke zona zidla ke imkhwepha njalo njalo. Uqinisekile ngempela lokhu kwakuqala ukwenzeka nami nganqala ukizwa into enjengaleyo ukuthi ke igebengu ngempela ke sezikwazi ukucontrola ke indlela esebenza ngayo uhulumeni noma ke esebenza ngayo abavikeli bomphakathi ukuyiwo amaphoyisa. Leyo ke iyenza ngempela ke igebengu zizibona ukuthi ke zona sezingosomandla ikakhulukazi ke la eNingizimu Afrika. Umpho wabaqhubuli uthi yena ke ungena ke kwenye indawo bayichaze ke ngenye indlela le ndaba ungene ngapha bayichaze ngenye futhi. Okay, so kahle kahle usho ngokwalesi story ukuthi ke istory shuthi senzeke ngendlela ehlukahlukene ngokwaba biki bazi indaba. Abanye bathi kwenzeke ngenye indlela, abanye mabechaza bathi kwenzeke ngale yandlela. Kushuthi ke kuba kumuntu ke ukuzitholela ngempela ukuthi ke kwenzeke kanjani. Kodwa ke kube mnandi ukuthola ke emaphephandabeni afana nalo izolezo kanje ngoba awavamisile ukuthi ageje noma ke abheke eceleni nje ngokwe information. Yebo ke siyazi ukuthi ke kuyenzeka ke abe indaba ke bona nabo bewenza amaphutha kodwa ke noma kungavamisile. Uthi ke lapha ke umagutshwa lapha ke umphembe uthi ke shuthi ke inkunzi ke noma ke inkunzi malanga ke kafakazi ke ebiphethe ke ubufakazi obunzima yona le eshawe ngayo ke impombo.
laphaya kusho yona-ke leyansizwa. Okungenzeka imvamisa-ke kusuke kunjalo uyabona, nokuthi-ke esikhathini samanje uma usuthatha ukubheka ulandelela ngokwamakhesi asuke-ke enzima ngempela-ke noma-ke equkethe leso sisindo leso, uyobona ukuthi okay la bantu laba basuke-ke bengofakazi imvamisa esikhathini esiningi manje sebeyabulawa, yabo. Sebeyabulawa ngoba-ke kwaziwa ukuthi-ke umuntu owufakazi oqande ikhanda uma engasekho vele kufana nokuthi lelo cala leli alikho, and then umuntu lo ongaphakathi usuke eboshiwe, egwetshelwe lona lelo cala, usuke lowo muntu loyo sekulula ukuthi-ke adedele. Imvamisa-ke futhi-ke siye sabona nje egamekweni ey'ningi abanye baze barephothe ngempela ukuthi okay fine, kuno-commissioner owukuthi nokuthi noma-ke kunephoyisa eliwukuthi nokuthi ebelikhokhelwa for ukugqiba ubufakazi noma nje ukwenza izinto ezizogcina-ke zenze icala libe weak for umuntu-ke osuke emangalelwe, yabo. So ekugcineni kwakho konke-ke yonke into iba i-logic kugcine umuntu-ke lo osuke necala vele ephunyuka khona ekuthenini aboshwe for isenzo leso esi-against umthetho. Umzukulu laphana-ke uthi-ke ebekuphi amaphoyisa kwenzeka lokho. Imvamisa amaphoyisa kumele aphele enkantolo, awaphelapheli amaphoyisa enkantolo, especially-ke uma-ke kuzoba namacala, lawo macala lawo uma kuwamacala futhi-ke athe ukuthi-ke yabo amacala-ke amakhulu, yabo, akuvamisile ukuthola ukuthi-ke amaphoyisa awekho lapho ngaleso sikhathi, and futhi kwalowo muntu nje bekungalula kabi ukuthi abanjwe. Uma ukuthi ubalekile wagcina engatholakali, hhayi cha, ngiyakweshwama lokho, kuyobe ngempela khona ugcopho okhona ngoba kwazi ukuthi kuvele kulinyaze umuntu kanjalo, and then umuntu owenze leyo nto leyo kube lula ukuthi avele aphume nje kanjalo abaleke. Okungenzeka ukuthi-ke mhlampe bekukhona into ethi-ke ayibe no-connection ngaphakathi, we don't know, but we are assuming kanjalo ukuthi-ke possibly kungenzeka ukuthi kukhona ugcopho obukhona vele, yabo. Okay, ukhanyile laphana ukuthi-ke ilento yokuba ufakazi-ke, lento yokuba ufakazi kumele wazi ukuthi-ke uzimbela-ke igodi, yabo. Uqiniso lokho kungephikwe, futhi ayikho enye indlela nje esingalokhu siyimbabatha ngayo. Once waba ufakazi, kuye kusuke kumele kahle kahle uvikelwe, yabo. Kuye kusuke kumele nje uvikelwe ngenye indlela because usuke ungasekho safe. Futhi angathi ungavele ushintshe ngisho i-location, i-state kahle kahle sona kumele sithathe i-responsibility ngaleso sikhathi ukuthi okay fine, because i-case leyo isuke representwa i-state, yabo. Kusuke kumele i-state sisenze njani sikwazi ukugcina umuntu-ke oyi-witness enjani ephephile. So I think even nangaso lesigameko i-state isona bekumele sibekwe icala ngokungakwazi ukuvikela ummangalelo. Angazi-ke noma-ke ngiyazwakala yini noma mhlampe kukhona la angigeja khona, kodwa-ke if ever mhlampe unomunye umbono ohlukile, you can tell me down below in the comment section. And then uma siqhubeka bafethu-ke, I'll just read 2 more comments-ke ngale case, and then-ke siyivale because kuningi abantu into abantu abangayisho, yabo, regarding this case, but ukubaluleke kunakho konke nje ukuwumbuzo uhamba phambili ukuthi-ke kwenzeke kanjani ukuthi-ke kube nomuntu ngempela othola i-access lesikhali esizolimaza omunye umuntu ngaphakathi. Leyo nto leyo yenza abantu ngempela bengabi nakho-ke ukuqonda ngempela. Meanwhile, someone is proposing that security companies be disarmed so that these acts can continue ukuthi-ke zipenetrate ey'ndaweni lezo ekusuke-ke ngempela-ke zama-high risk in terms of ukungenelwa kwabantu-ke belinyazwa. Uyabona nje inkantolo nje kumele kahle kahle-ke even ngisho laphaya egeyithini kumele nje kuvele kuvale iphoyisa nje straight, yabo. Nama-security okay fine, we recommend indaba yama-security ey'ndaweni ey'fana nalezi because i-security system ikhona yonke indawo, yabo. Even ngisho e-police station uyofica i-security khona egeyithini. So asisho ukuthi ama-security awangasebenzi kuma-government departments ahlangene noma aqondene kakhulu nendaba-ke yamaphoyisa, but lento yokuthi-ke kodwa uthi ufika enkantolo uhleli ulindile and then kwenzeke isigameko esijika lesi ayikutsheli yini ukuthi-ke kuna something wrong,
even ngisho nangayo indaba ke yalabo bantu abakhona lapho egate because nabo kumele basolakale. If kuwukuthi ke ama security, inkampani yama security kumele isolakale ukuthi ke how come nina nihlulwe yini ukwenza umsebenzi ngesikhathi ebekumele ngabe ngenza ngayo umsebenzi lo muntu ngenkathi izingena nalesikhala ngene naso. Abanye bathi ama security hayi asikho isidingo sokuthi ke aphathe izibhamu eindaweni ezifana nalezi, yabo. But ke kulesigameko ke uyabona ukubaleka ukuthi ama security kumele aphathe ke izibhamu lawo, kodwa ke aqualify ukuthi ke ekwazi ukuthi egade lapho kumele abe nezibhamu nje, obvious, yabo, ezikwenzeka endaweni ezihlukahlukene. So it's very sad ukubona ke umuntu egcine eselimele ngalolu hlobo, yabo. Okay, the last comment esingakufundela yona la, South Africa, we are a joke to other countries. Ayitoliwa ke le, because the safety security yala eNingizimu Afrika ijika ngempela ke nje uyibuze nawe ukuthi ke how come kwenzeka ngale ndlela ekwenzeka ngayo, yabo. As a country, we are represented, we are protected by amaphoyisa, but at the same time futhi kunesigaba nje la obona khona ukuthi okay fine la maningi ama gaps akhona, yabo. So ayeni nje bafethu ukuthi ngempela mhlambe what could be the solution kulezi zinto ezifana nalezi, yabo, because abanye they end up opting out for indaba yokuthi ke bazitholele nje private security, yabo. Even ngisho umuntu kune case noma kunento eyenzakalayo mhlambe ke eyadini lakhe noma mhlambe endaweni yakhe yokusebenzela, aloke consult indaba yamaphoyisa, efonela amaphoyisa, they just call in security, private security yabo, and then kube yibona iyona eqondana nokuthi ke igcine ixhumana namaphoyisa, because indlela amaphoyisa asebenza ngayo kwesinye isikhathi noma nje kwezinye indawo awawuthathi serious umsebenzi. But then ke this is not about ukugxeka indlela abasebenza ngayo, but this is about safety, yabo. This is about ilentuzana umphakathi, indlela oconsent ngayo ngendlela egcina ezinye izinto ezenzeka ngakhona, njengoba ke kwenzeka le case le eyenzakalayo la. Bangakanani ke abantu abazobe besavuma ngisho kuthiwa ke bangofakazi abaqanda ikhanda basuke bengakwazi ukusiza istate ukuthi selapheke kuleyo nto mhlambe isuke kade ibugebengu. Bangaka abantu abasazokwazi ukuthi bephumele obala ukuthi okay mina ngiyabona ukuthi nokuthi kwenzeka kanje. I'm one of labo bantu abangakwazi ukufakaza kulento le eniyisola ngomuntu thizeni loyo osuke ekoshiwe. If ever kuzoba nezimo ezikanje, yabo, imagine uzobulawela la okumele ngabe usafe khona, yabo. So bafethu injalo nje, let's comment on the section down below if you have anything to say. Don't forget to like this video and also subscribe to the channel. Thank you.